Shembe, amakhosi akhona, ey'nduna zawo, zizisebenzi zonke zalapho kwamasipala, egameni labefundisi baba sedlulisa amazwi okubonga. Sokwanisa iBhayibheli esilifundayo lithi uqala ukuhlakanipha ukwesaba uNkulunkulu. Kuyakhombisa ukuthi uNkulunkulu uyamazi. Uma wehlelwe izinto ey'nkulu kangaka, akuyibabazi wena kodwa ubabazi uNkulunkulu. Siyabonga Shembe, sicela ney'sebenzi izisebenzi kuleli ukuthi uNkulunkulu.